engaphathwayo ngibasudayeka. Ngibasudayeka indaba engaphathwayo ngibasudayeka. Ngibasudayeka. Athi ngigcobe ngoba vele isilele phansi ayisazineli. Ngithi ngikushaya ngempibizane ngizwa ukuthi uliphika lifika abantu ngongagcinozi. Uhamba uyincoma uthi wena ufudumeza kamnandi awuzwe nje. Bathinta umuntu wami, uthinta umuntu wami, uyaphela lo mcimbi. Lokuphathe kanjani-ke uma uzonto kunqoma ethi qhawe wayishayele ngoma ukwazi kahle ukuthi ngoma kasibanibani. Akuyona eyakho. Phela ukufudumeza ngithi kwenza ukuthi kuphume into eshisayo. Uthi inkosi yami, inkosi yawo, inkosi yawo kanjani usaphinde impahla emhlophe. Awuthi ngikuyeke kanjena ngoba usukhuphile. Uphuphe njengempahla yenyama. Hayi mfana ngeke ngigijimise kulo nyaka ngiyakubona usukhuluphele kakhulu noma ngikubona nje ihlathi ukuthi ngikudlalise. Ngithi bom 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 bom. Ngathi upopayi. Siphi? Wazini ngesitayela wena. Lo popayi lo.